emakhaya bikelela phansi kohlelo lethu kumgodi babukele emakhaya bikelela yona ingwe ezinye ingwe babukele emakhaya namhlanje ke sibhalele umfowethu la wathi ucela simsize siye kumuntu ayeyitshela ukuthi uyamsiza kanti cha umuntu uzoyishayela imali nje mayise yambalekela kodwa ke babukela nazi akunamaningi angidile ngamaningi ake sinikeleni khona. Yes, sanibonani igama lami ngu-Ayanda ngibhalela uhlelo la ngicela ukuthi bangisize ngobhuti ebengigwazile ethi uzongifaka emsebenzini kodwa kuze kube namanje angikaze ngingene emsebenzini ukhona futhi manje siyahamba siyabona siyabona. Razu hamba kanjani? Ayisize kuwena ngiyafika lapho ngisashaya nami yazi ya mhlambe ungakwazi ukutopha nje mfethu ayikabi siyaxolisa ukukuphazamisa usahla mfethu ubona nokudla kwami mhlambe singangena ngaphakathi asingangena alright Asize Njani bafethu? Unjani bafethu? ayaphila babo Isikrendi. Okay mfethu njengoba sida nje kahle kahle mina mfethu ngiqale ngiyindlala. yebo Mina ngiyingwenye lezi. Ngihamba ngaphansi kohlelo emgwazeni. yebo Kahle kahle mfethu sibhalele lo mfethu la. Wathi ucela size kuwena. Unenkinga nawe. yebo So bengicela mfethu ukuchaza ukuthi njengoba sila nje size ngani and usiqale nje kuqaleni istory hayi kabi ungasabi ukhululeke nje mfethu lo ngacela ukuthi angisize la sidinga ngoba maye bekuwumuntu ebesisebenza naye la umuntu wala ngasekhaya engimaziyo futhi ekhaya ila phezulu mesingaphuma singabona nje ngacela ukuthi angisize lo bhuti lo sisebenza naye sasisebenza eToti kwasashaya amagceke lapha yawo yena ngiyamazi vele khona la sebenza khona kuyafonelwa kagesi ayosebenza khona abantu sathi mesisebenza lapha ngimchazela ngeenkinga zami njengomuntu engimaziyo engiphila naye la ngasekhaya ngimtshela inkinga zami wathi angakwazi ukuthi angifake emsebenzini la kagesi la asebenza khona ngoba kuke badingeka abantu wathi kodwa ngeke kube mali akuzoba imali wathi kuzoba u3.5 yeah ngase mina ngamnika u1.5 ngathi wathi uyena futhi wathi noma ngamnika uhalf le enye ngimnike bese ngingenile emsebenzini hayi nangempela ngahlanganisa lapho sahola imali yami kwakuyokugcina lapho ngangikade ngibeka kumele kukho izinto ekwakumele ngizenze kuyimanje izinto zami eziningi ngamthatha u1.5 ngamnika ubhuti lo hayi wathi angilinde last year ngo-October wathi hayi angilinde mekuphela inyanga kuzobe sekuyakwazi ukuthi ngingene emsebenzini xolo ngicela ngenkulu inhlonipho ngibuyeke mfethu ukuthi sike siqale sizwe lakhe side vele siyeza kwelakhe side okay aqhubeke mfethu ngalinda yaphela inyanga sekumele ngingene emsebenzini ngamfonela ngaqale ngangamthole ngathi hayi ngoba mhlambe vele umuntu obambayo amatoho naye la afiswa khona mhlambe khona la khona hayi umuntu angimthole efonini ngimfonele futhi okwesibili ngimthole ethi kuneyinkinga ezincane la besebenza khona kodwa la uzokuvela kwenye indawo ilapho ke la azokwazi ukuthi ngingene khona nami hayi ngimlinde ngimbuze ukuthi shothi sekuzobe into yanini athi hayi asenzeni kuJanuary moqala ngoba manje sekunokuphazamiseka okukhona emsebenzini ngoDecember sekubhiza abanye bayavala ngathi hayi ngingayewasha uJanuary mase kumele ngingene emsebenzini angisamboni waba nokuhamba amasonto amabili ngingamboni namanje angazi ukuthi kwenzakalani and futhi kuze kube manje obakufe kwathi manje angingenile emsebenzini angazi ukuthi indaba okunye futhi ngoDecember benako ukufika kumina efuna ukuthatha imali la eboneke kumina imali nami ngimnike ngoba ngithi umuntu phela esiphila naye vele la ngasekhaya kanti ekugcineni uyazi yena ukuthi uzomgida
manje-ke imali yami mina bese Mfethu. Yebo bhuti wami. Uyakuzwa lokuyo uyakwazi lokho akusho mfethu. Bhuti wami ngikwazi kahle. Ima uright usoba mfethu angifuni ukuthi ukhulume into kusasa la usitshela izitori. Hayi lutho bhuti wami. Ngoba phela sikufice Hayi ave ungibambayo kahle mina bhuti wami ngizokuchazela ngenkulu inhlonipho bhuti wami la ekhaya hayi kaGumede oqwabo yeyeye. Yabo lento ayishoyo bhuti wami lubhuti ngiyazi kahle impela. Ngiyazi kahle impela bengifika vele kuyena pho emsebenzini manje angingenanga kanjani bhuti wami yabo emsebenzini bhuti wami kuyagwazwa kahle lapha la ngisebenza khona kamasipala. Manje lapha mokugwaza lapha bhuti wami awukwazi ukuthi ugwaza ngale mali encane manje ngase ngincane ukumchazela umfowethu ukuthi manje lapha kudingeka ukuthi uchazile nje mfowethu nami ngilinde ngichaze phela mina ngilinde ngichaze usazomhlaba ngembuzo amamiyeka achaza uchaze mfethu. Ungangeni emlomeni nje ungangijime lalela bhuti lalela mfowethu ungangijime phambili njengomchama wasekuseni yezo yabo usuya lalela bhuti wami lalela hayi angili nawe ngiyachazela ungangijime ukuthi uthanda ungigijimela phambili njengomchama wasekuseni yona inkinga yakho uba ukweleta omunye mina nawo uba unemali angiphiki ukuthi ngiyakweleta skip sothi ungikhuphulelizwe engabe uyangichazela ukuthi okay kuzokwenzeka kanje ya awuchaze mfethu awumnike ithuba mfethu awuchaze bhuti wami lapha emsebenzini mogwaza ugwaza ngo2000 ngiyale ngo1 u3.5 yabo ubhuti wanginika malini u15 manje lapha u15 ngase ngiqala ukumchazela ukuthi bafo faka noma 500 into yakhe igcwala manje lapha abantu lelo bengenile ngiphethe leli J5 nami nginedingo nginengane bhuti esancane uma amshana left and right kancane call manje ubafo ngoba ade kasangiboni ngilwe ngimbalekela bafo hayi ukuthi laphe bengihlosile namba lalela bhuti lalela oh ya uchaze baba uchaze ngoba ade ngilwe ngimbalekela ubhuti ngingasafiki ngokufika kuyena bhuti iyodwa into yangiphatha kahlungu engayizwa bhuti ngithi ngilele noma ingane yami bhuti uzobiza igama labafu mina usa expect ukuthi ngimkhokhele imali yakhe kanjani baba kahle bafu hayibo ngile noma wengane yami lapha endlini hayibo la endlini ubafo uthini hayibo uma wengane yami ngibiza ngobafo silele naye into ethu1 ke leyo bafu uma into ethu1 leyo bafu hayi bafo musu ukufuna ukudla imali yami into ethu1 leyo bafu imaki umfowethu uyayazi lona bafo lo mchita fule ngabe ngiyamshaya ngabe ngiyamshala umchita bafu kwamphela la kwami akusho lutho lokho imali yami into engiyidinga ebafu emfethu uhlale phansi mfethu nasocabana bafu ngoba ngiyakubona imaki mfethu ufuna ukungibona ukhuluma izinto engekho manje ngoba ungafuni nemali yami ufuna ukungibona mfethu ufuna ukungibona ukhuluma izinto engekho ufuna ukungibona mfethu sho baba ngicela ukubuza ukuthi kahle wena ikuphi kahle osekuyikona ngoba manje thina size enye indaba bafu usufaka enye indaba bafu wena kushuthi uqonda ukuthi uyamdlela ubafo imali yakhe uchaza lokho bafu ngokuthi walala nakhona into engingayazi imama ethi ijeli yakhe ibiza wena embedeni wena bafu ungayivuma leyo nto wena bafu mina ngilele noma wengane yakho bafu hayi nokuthi mhlambe intombi yakho noma mhlambe umakhwapheni wakho yabo uma wengane yakho umuntu wakulethela umphefumulo la emhlabeni ungayivuma bafu nina ni close kanjani nomba kangakanani nomba ubafo ngamthola ehlela lapha esitolo yabo ehleze ngicela ukuthi bafu ungiphathe ematohweni la washaya umshini ngithi hayi ngokuvusa bafu hayi nangempela sihambe naye so ngimnike imali nginamanga awunamanga nginamanga kodwa sisebenza sobabili uyezwa unamanga kwethu bengimnika mina imali engangiyihola ngiyisebenzele la ukuthi bafu abona imali engakade kwaza ngayo shiya ke leyo bafu ngangimdlela ke ngizengikutshela bafu ngangidlela bafu ngangidlela bafu manje inkinga singala ngaphandle ithatha maphetha uma
ngicela silungise Bafuna kahle uzongenza izinto ezirong ngoba nami nginabantu abangakwazi ukuthi bengilwele lento njengoba ngifanele wena baba ngifuna ukuthi ungisize sikwazi ukuthi sikhulume kahle ngiyithole imali yami Uyamuzwa mina uMfethu nginabantu ukuthi- abangakwazi ukuthi bengisize wena sikusothe Mina bafuna ngihlanyise Yeba, baba. yeba, Ngihlanyise mina baba, baba. Ungabalanda manje baba. Yeba, Ungabalanda manje baba. Yeba, Ungabalanda yeba, manje baba. baba. Yeba, Ngoba baba. ngihlanyise mina baba. Wena ngeke Ngihlanyise mina Mfethu, baba. Mfethu. Ngihlanyise. Mfethu ngicela Mfethu ngoba uyabona ukuthi umfethu inkinga yakhe kuphi kahle kahle wakunika imali ngoba ethembile ukuthi khona la uzomthuthisa khona njengomuntu amthembayo ngiyasiza isitori sakho sokuthi uma wengane yakho wabiza igama lakhe ulele eleni nawe angazi ukuthi lapho sizoyilungisa kanjani leyo kodwa mina kahle kahle ngize ngayo la ngize ngaleyo ukuthi sizolungisa indaba yemali ngoba ngeke ukwazi ukuthi umdlele imali umfowethu just uyidle nje mfethu ngokungisola ngokumsola and i-proof yokuthi walala nawe uma ingane yakho nayo Nginayo baba. Abafethu aboyizolo bafu. Izolo ade ngihleli nabanye abafethu lapha. Ngithi ngiyihambela nami ngoba phela ngumuntu vele osebuyele etohweni yabo. Ngoba namhlanje ngiyi-off kusasa ngiyavuka yabo. Shuthi ngiyahamba izolo bafo ngiyothenga ilona logwayi wethu kuhlaza. Lo kade ufica ngushaba. Abafethu bangixoxela yangibiza umunye umfethu yabo. Uthe bafu. Hey intombi yakho sibona izolo iyongena kubalo amthaka lo othi wena ile bhalakho ubra wakho uaccuse wakho kazi mina sebafu ulale kuyena wena ubukephi izolo wena bafu ungaphatheka kanjani kuwena bafu ngicela ulale kuwena ekhaya ilanga uyangijwayela uyangijwayela ufundisa abantu baba ngiyakubona ukuthi awubazi wena abantu ufundisa abantu thatha isigqoko sakho mfethu ufundisa abantu sizama ukuthi sixazulule isimo and ubafo masefaka umuntu wesifazane phakathi uma ingane yakho yebo bafo nami bengizocasuka kodwa akumele ukuthi umbambele imali yakhe mhlambe sengingaba ukuthi khona okunye ozokwenza nawe ozopheya ngako makuwukuthi kukanjani kodwa mfethu akumele kuze kufike lapho nize ngixabana khona ngixatshaniswa umuntu wesifazane abobafo wena mfethu kodwa nawe makuwukuthi lento ayishoyo iyona wrong you understand wrong ungalala kanjani noma wengane womuntu ubuya akuzame ngamatoho ngimzama ngeparish ngimzama ngimenza umuntu uyakwazi ukuplastic lokho mfethu amantombazane emangaka emhlabeni ngiyacabanga ukuthi amantombazane maningi ukudlula thina wena ubuhlulwa nje mfethu kuyobheka enye intombazane hayi uma wengane kamfethu bafika ngijwayela lo mjida mfethu awume mfethu azi ngiyacabanga lento mfethu azi ngiyacabanga ibake mfethu noma ubone kuyena olulo seduzane kwakho wase wabona ukuthi kumele ungene kuyena hayi ngobelula bafo ukuthi bafo mengakutshela hayi awusindlale nje istory mfethu khululeka lalela mfethu la sizocazulula inkinga yabo ukuze sicazulule inkinga kumele ukhulule konke kusesifubeni yazi uyangixaka mina ubafo methi mina ngathatha intombi yakhe leyo nomuma wengane yakhe uyazi mina intombi enginazo bafo kunaloko imini bengimlwela kubantu mebezama ukumthatha uma wengane yakhe la ekusuke kuphuzwa khona mhlawumbe ngizwe ingakho izoluvele wamhola ingakho izoluvele wamhola mfethu awufuna ukungiphazamisa ehlisa umoya bafo sicela ulalela awuqhubeke bafo wena ukube omunye umuntu engabuya ngibonga kungangaki ngizokuvusa la ngikutshela ukuthi uma wengane yakhe endaweni ethile udakiwe mawucabanga indaba ngangamthathi ngazo zonke lezo insuku ngikhetha ukuthi ngizomthatha namhla izona phela bafo ngitshela sekukangaki ngikuvusa ngitshele ngifuna ukuzwa ngawo phela bafo ngiyakwazi onantombi awunantombi uyaziwa la endaweni awunantombi awunayo
Awunayo nginazi inqwaba. Awunayo bafu, awunayo. Asikho lesidingo sokuthi ungikhombise. Hayi baba, ma usikhombise. We bafu. Hayi. Bafu, mina imali yakho bafu, usayithola. Mina ngifuna ukwazi. Imake, mfethu. Shuthi uyangicwathela ukhombisa ukuthi mina ungisabi phela moya. Ngale kwaloko, hayi ukuthi imali yakho usayithola. Imani madoda. Yilo khona ungifuna. Imani. Ngiyibona ukuthi ngenza njani mina. Mabafu. Uba, mina ngongenze lutho bafu. Imani. Ngiyongenze lutho bafu. Wo. Wangilalela amaphoyisa namanje bafu. Mfethu, akumele kuze kufike la sekufika khona manje. Asizame lento ukuthi sixazuleleni ngendlela eqondile. Wento understand bafu. Yazi bafu ukuthi amaphoyisa azolandela. Na ungangipush la endini yami wena. Ungangipush. Awuhlale ngapha. Lalele mfethu. Ayishizila kabi ngaleni. Imake awuthami. Mhlambe kwayo namandla imali yami la wakho. Vele. Mfethu. Angifuni size senze into engekho right yabo. Bengicela ukuthi uzame ukuthi ulungisele umfethu. Before uthole ukuthi umfethu contact kwenza noma wengane yakho. Ayithi imali wayisekunikile. Yebo bafu. Asikho isizathu esikuwena esikwenza ukuthi umdlela imali. Ngokuthi uzwe ukuthi ulale noma wengane yakho. Noma wena futhi weza uma wengane yakhe ebiza igama lakhe. Umuntu wena omele ubhekane naye ilo uma wengane yakho usamkile. Hayi umfowethu wena makuwukuthi kukanjani wena zama indlela zokuthi uyiqhelanise naye yabo. Abo kuthiwa ubothi ngoba nizomthemba umuntu. Usengibona nabanye. Ngiyakuvikela wena. Sengibona nabanye. Kodwa lezi zinto ozongitshela zona manje amasimba. Nayizolo ngizwile lapha emgaqweni. Ngizwile wena uhamba kwethu ayanda una 1000 Vele uyangikweleta. Hamba utshela abantu. Vele uyangikweleta. Hamba utshela abantu. Mfethu Ukukhombisa baba. Ukukhombisa baba. Besicela ke mfethu ukuthi kube khona into oyenzayo ngoba umfethu Bafa ayikho ngoba ngiyayifuna imali yami. Ayikho into engizoyenza baba. Lo mjito walala noma wengane yami. manje senze njani ke ngaloko mfethu? Naye ke bafuma ukuthi ufuna imali yakhe, akhipha inkomo noma imbuzi. Imbuzi yani Ukuthi olala noma wengane yami. Wamlobona ima ke bafethu imani. Hayibo. Engazothi inkinga ziyanda ke manje. Hayi bafa. Usesa kana wena ufuna umfethu akuhlawule ngokuthi walala noma wengane yakho. Ngeke ayithole ke bafo. Ngeke asayithola ke ngokuthi ngiyamuzwa bafa. Ngiyamuzwa. Ima ke mfethu. Ngiyamuzwa. Ima mfethu. Wemfethu awuma. Bafa. Awumlalele umfethu ukuthi uthini. ngizomlayela nje kodwa into aseyikhuluma kumele niseke. Wena mfethu ima khona la singacacisele kahle khona. Uthini wena kahle awukungiphindele lenkulumo yakho yokuthi wena ufuna umfowethu enze njani bafu ngiyithanda uma ingane yami ba yabo lo mjita into esayenzile ube wrong bafu ulana uma ingane yami ufuthi ufuna nemali yakhe ebhenki mina mfethu awuma siyeza ukuthi ulale noma wengane yakho and sicela ukuthi lokho nizokusotha nobabili. Ngeke sayithola bafu imali yakhe. Ngeke usayithola bafu. Usayithola. Lo mthaka kanti sithini la? Mfethu. Sokhuluma kahle yena uyangilwisa ngizothi. Hlala phansi mfethu. Mfethu. Awubaba. Abo baba. Asike siyashizila la bafu salangena. Yabo. Lo mjito uyafike la kimi. Athi uqalekile. Siyongizwenza njani bafu? Ngiyamnika okukhona bafu. Kodwa yena uhambe ngakwa-1.5 wami wena ukhokhesela leyo nto leyo. Nawe uyafika kumina wawufika kumina uzoboleka imali zokugibela. Ngo-December. 6 December manje noma 6 February. Yamuzwa. Ngitshela last year. Mfethu imaki ngicela ukuthi bafethu sibonene ukuthi lento silungisa kanjani. Yabo.
angifuni kuze ukuthi bafo ngiyazazi yabona umshito bafo ngicela sengimenza into wrong bafo mfethu yazi senze njani ungenze lutho uyabona ilalela lapha mfethu kahle nina niyazwana yabo nabangani so anike nizameni ukuthi nizame ukulungisa le nkinga yenu enibhekane nayo yoma wengane yakho mfethu you understand inkinga yakhe yamawengane yethu eyemali yami engakini wena into eyenza ukuthi mina ngizokunika imali yakho ilethe phela wala noma emsebenzini kwenzakala uyona imali yakho ke leyo emsebenzini kwagcine kwenzeke njani emsebenzini kade kuchazela bafu ukuthi kuyagwaza yabo agcine sevalile sekuvaliwe ke ilona le kuloyo gwaza ukuthi abantu bangena bo usungena ngometric lapha bafu yabo usangeni ngenye into ukuthi mhlawumbe usuyagwaza usungena ngangitshela mina uyazi kodwa nginawo umetric ihleze sikhala nawe esisho ukuthi amathuba omsebenzi awekho kodwa sinakho ngakutshela nje ukuthi bafuthi wabona ukuthi umetric wakho wahambanga kahle kodwa wawuzange ufunde ngisho ukufuna ngikunika imali bafo lapha kungena OB obachela phela wawufuna umetric wami ngikunika imali angufunda nami ngaki desperate for imali kahle imali mfethu awumeke wawu desperate for imali sure bafo wawungayifuneli ukuthi angene emsebenzini wawuyifunela wena bafo ngizomgwazela ubafu ngoba ngisazi isimo sakhe naye echaza ukuthi lapha kubo uhlala nogogo no-anti wakho ukhubazekile ngiyangisazi isimo sakubo bafu yabo ngoba ngisho niloni uleti lakhe lashona ithama lakhe noma lo mfethu angithi wazi yonke into nje abadlala nabo maluma bazokulungisa ngoba bafo mina bafangisabi bafo kuleka angisabi kulungile imani mfethu awumeke ungichazela kodwa ngiyazi mina bafo mina ngugumede bafo jiya umkhulu bafo yezwa imali yezwa bafo we baba awume we baba awukhulumeke ukuthi senze njani mfethu awukhulume senze njani umfethu into ayizele la bengazele lesi story somgaqaza ngaso esingekho futhi esizele la sizele imali kamfethu bafu athi ngibade ngichaze ukuthi nginoma wengane ingane yami bafu isancane yebo kancane ungena i-call bafu iyakhula ingane kancane ngena i-call bafu kuphela mhlawumbe u1 day noma 2 days kungena i-call bafu ufuna ngihlezi nami ngivivile ngemali bafu kwamanye nginengane ngihlala ngedwa la bafu okay yabo akekho omunye umuntu mina engimbhekile bafu imfana yakho sithalwa yini ngiphandela kwakho wena nezingane zakho sekumele kuluze ngiphandela mina bafu mfethu besicela ukuthi noma uzame something yokuthi at least noma umfethu umnike noma okuncane abe bamba mhlambe futhi mantende futhi uphinde umnike futhi umqede imali yakhe kungabi ukuthi wena mfethu khona imali yakhe alibele ethi ikuwena you understand ngoba ngeke futhi ngakwenza yezwa ngiyayifuna noma luma ngabatshela bahlezi bengibuza ekhaya phela enye kayigcothelwe ekhaya imali la ukuthi ngikunikeze bayangibuza wathi uzongena emsebenzini kanti yini uyambona mfethu ukhuluma kahle ngiyamuzwa yebo mfethu abo bafo lufowethu lo iyodwa into enga-understand yabo uyasazi isimo sami nami la ekhaya ukuthi ngihlalela ngedwa ngiyishizilela ngiyiphantela kunzima uyazi naye yabo ngabuyela-ke esipanini-ke yabo ukuthi-ke esipanini renewa ama-contracts kahle yabo ngabuyela kanjalo-ke nami yabo ubafo-ke manje angamtshela ukuthi ubafo ukuthi lapha i-contracts yabo angiyilo ukuthi mhlawumbe sengiyi-permanent nami ukuthi sengisayinisiwe kusayi-contracts hayi ngezwa mfethu ngamtshela sengibuyele esipani ngamtshela kanjalo nje ubafo nginamanga mfowethu ngase ngathini kumina kuwena ngathi mekuvela amathuba ngicela ukuthi ungitshele ngoba nami ngiyawudinga umsebenzi uyayazi indlela engiphila ngayo ngivele wathona kuyagwaza awungitshelanga indaba zama-contracts futhi kwakuyivele kuyizona indlela zokuthi uthathe imali yami wawungangitshela ingane ukuthi kungenwa nge-contract ngalesi khathi ngikutshela inkinga yami bafu
abo manje ngiphelana namanga angazi ukuthi ngizothini kwamanje amadle bakhe angazi ukuthi noma kanjani ufuna ngiwabuyise Ima angena usicapha angena usicapha akakhombisa ukufisisa awesho mfethu awubuyeni ngapha ngilwe ngiphinde ngena usicapha ngilwe ngiphinda wemfethu konto ungayi-understand la ukuthi njengoba sila sihamba nomfowethu lezi nkingo susitshele zona zokuthi ima wengane yakho wamuzwa ekhuluma igama lakhe nalokuthini thina azizele lokho la futhi ngifuna usizwe kahle hayi kabi ungathi mhlambe wasifikela nabafethu ababeka nje cha asikho nje wena bafo zokusala kanye nodwa bafo kudabuka ekhaya Angizwa baba. Wemfethu, sicela thina usizele ngemali kaMfowethu. Uyogcina ukusabisa imali mfethu imali yakhe ngithi uthe imalini 1.5. Lezi mengimboleka zona. Nazo ngihla ngafo imali nazo ngiyibali ngifake phakathi kulo 1.5 ngoba phela iyanyuka ngeke kusaba 1.5 mase ngifakaza. No, angithi thina size ngaleyo ukwazi imali. Leyo kubolekana nizobe senixoxa nobabili. Njengoba ehlule unamanga abo bhuti wami unamanga. Imaphela imaphethu. Abona azasiqale nisiqede ngaleyo ukwazi. Ezongihlanyisa lo face lo. Ezongihlanyisa ebafo. Mfethu asiqede ngaleyo ukwazi awulinde baba. Asiqede ngaleyo ukwazi. Ngicela uchaze mfethu ukuthi 1.5 ukwazi. Owamnika wona. Mase kuba nalezi ke ngangimboleka. Asiyeke lezo omboleka zona uzokhuluma naye eceleni ngalezo. Thina size ngale 1.5 indoda kwenzakalani ngawo. Ngoba uyachaza umfethu ukuthi wena unenkinga zeingane. Ngithemba ukuthi wayengekho umfethu the time usembhedeni noma wengane yakhe angithi. Yebo ke so umthwalo wami manje. Ungamfaki kuleyo kulelo sheet lelo. Uzowazi ukuthola bafu akhuluma ubhuti. Ngicela mfethu ungamfaki kulelo sheet. Ngicela uzame ukuthi ubone ukuthi wenze njani ngomfethu ngoba kuyimanje njengoba sidla size ngalo lelo daba la 1.5. Bhuti abo nje angazi inyanga izobipheleni ngiyambuti. Ngithole lawo amasenti ngoba phela inyanga isandokuphela mfethu. Bhuti ngoba ngisho bhuti uthi nenkinga eziningi. Usaqhubeka nokunenkinga imali mfethu. Ufethu njengoba yena ekunika imali. Wakunikela imali ngokuthi ufuna ukuthi asheshe naye aphume kule inkinga kwayena anazo. Uyazazi ngangimtshela ngazo futhi. Mhlambe yena kunenkinga eyiwesi kunezakho wena uyasebenza unenkinga ngcono. Yena akasebenzi unenkinga. Uthi wathi uyasebenza usakwi contract. Ungathi uyasebenza. Uyavuka ngithi ekseni. Uyavuka vele kungena la umasenti. Uyavuka bafona. Akukho leyo. Okay, yayizwa. Uyena uyithandelayo bafukulala. Uyena uyithandelayo bafukulala. Imake mfethu ngicela ke mfethu uchaze ukuthi ibala lapho ibuyela kanjani inkinga. Hayi, izoyithola mekuphela inyanga futhi. Hayi bafu mina ngizwa kahle le awume bafo. Wazi uyithola kahle bafo mekuphela inyanga. Ukuthi bafo khona mhlawumbe inkinga ke ikhona mhlawumbe bhuti usungasiza ke lapho usicazululele ngoba manje angazi noma amandle bakhe awasinoma mhlawumbe ingqondo yakhe engasebenzi kahle. Bafo function isingqondo isebenzise. Wemfethu angithi umuntu Ngiyamkweleta. Ngasebenzisa ingqondo phela. Bafu ngicela sede nalezi ezinye bengimboleka zona manje emsebenzini. Singakwazi ukuthi senze kanjalo nazo. Ngicela ngoba manje lezi imali. Azi mina ngikutshela bafuthi malini. Angokutshela ukuthi malini. Aqala usho bafuthi malini. Seku 450 manje ngangikubalela. 450 izwa ngafika bole u50 rand. Yes. Kabuya futhi kabole 100 rand. Kabuya futhi kasi bafazi ezimanje ngishoda lapha ngempuphu ngoba ngifuna ukupheka. Ngabole u50 rand. Malini leyo bafu? 450 lo owafika ekseni u200 wawuthatha uthi la unoma wengane khona izinto engishoda ngazo. Nini lapho bafu? Yabo sozenza sleep. Inini lapho engayifuni. Inini lapho? Ngakutshela ngathi imali angithi bafethu angithi imali. Yabona buya bafu. Ngiyachaza ukuthi imali wo mfethu. Ngicela ukuthi ningilalele. Ngicela le eseceleni nizoyixoxa nobabili. Yokubolekana. Ngicela sidileni ngale yokugwaza mina.
mina ngizele lo 1.5 lo wona ngiwudingayo baba manje futhi ngiyasikwazi ukuthi sihambe la singawutholanga mina ngihambi-ke adathi sizobona ukuthi sithathani okuthathekayo la izinto. Yabo bafo ngikutshela ubone ngisho nami anginalutho bafo yabo ngikubona Kodwa khona ngifice ngidlala nasebhodweni bafo anginalutho Khona bafo kodwa buka bafo imali enginayo buka anginalutho bafo buka imali enginayo empilweni yami bafo buka 20 rand vo imali enginayo uyasebenza nje wena. awuthi mfethu awu bafo awuqhubeke mfethu sikulalela bafo imali anginayo bafo anginalutho bafo anginalutho bafo Okay. yabo lo 20 rand bengizothenga uanyanyisi ngawo nawo hayi bafo phela uyamkweleta yabo Imali yami iyashoda. Lo 20 rand kungenzeka singawubali. Awukwazi ukuthi ungakhipha u20 rand emalini engako ongikweletayo. okay mfethu bafo. yazini mfethu Kodwa bafo. into ezokwenzeka kodwa bafo yabo mina ngenkulu inhlonipho noba u2 bafo isibongo bafo isibongo ucwaba ucwaba oh ngenkulu inhlonipho ucwaba ubafo uzoyithola imali yakhe mekuphela inyanga ngoba manje esipanini kwakulunganga ubafo akanawo budget awuphasanga ngathi matric manje kongekulungu nami ngangithi desperate for imali Angisafuni ukungena emsebenzini. Imali. Awazi oh manje yabo mfethu yabo ngendlela okhuluma ngayo mfowethu mangase uzehlise njengoba ela ungafuni ukulibele umphakamisela izwi umkhulumela utsutsi nani khuluma naye njengomuntu owathatha u15 wakhe uyena ozosho ukuthi senzeni thina konke kulele kuyena Ngoba kwa manje ukutshela Yebo. ngomatric indlela zokungihlambalaza zonke lezo. mhloniphe ukhulume naye kahle ngoba wathatha imali yakhe futhi ngiyabona le mali ukuyithatha kwakho awuzange uyithathe ngokuthi ngampela wawuyomfaka emsebenzini wayuyithathiswa ukuthi ucakekile ufuna ukukhava Ufuna ukufeza idingo zakho. inkinga zakho so manje khuluma naye ke nangu Bafo. kahle futhi esipanini bafo akulunganga ngoba nawe usazi isimo sakho ukuthi okay adlule lapho thina sila emalini yebo sikhuluma ngayo okay bafo ngoba usazi isimo ukuthi ngihola mekuphela inyanga imali yami yonke ihambeni ingane Awukwazi ukuthi ima ingane ingathatha yonke imali yakhe yomholo. Shuthe phela wayena lo manga nakho udonsa ngekhala wena. bafo kodwa imali yakho Uzozenza inkinga la kuthini. Uthathe imali zethu udonsa uma ingane ngekhala umnike zona. bafo kodwa imali yakho uzoyithola mekuphela wena usungawazi mhlambe ungishile mhlambe ama details akho Abafo sengikulinda kakhulu indaba zama details bafo. ama-details Sengenzeke kakhulu indaba endala leyo bafo Sungenze kakhulu isilimo ukuthi ngikwazi ukuthi ngishiye lethu bese feyili bafike ngisiza wena la. Awufuni nemali yami manje. Sifuna manje. sorry mfethu awuqale ubheke lapha i-microwave ukuthi kwenzakalani ngayo awuqale Nayo uyiteste singayithatha. nje. kanjalo nje hayi awube yabo ngashele umali abafaye bafo lalela sithathi iyasebenza mfethu awuyawi okay awuyikaka awuyibeke la iduzana ayikabi bafo Wena ngizosiza. sisalungisa la isimo awu tankulu Futhi kusashoda. abona bafo hlala phansi hlala phansi ayikabi siyalungisa la isimo mfethu kuthatha lelo phepha lakho yolibeka lapha ngaphansi kwayo i-microwave okay bafo ayikabi thina ungathatheka la abo bafo eyintaba ehlangani bafo kodwa abantu bona Awukho la esini. hayi kuleka mfethu Siyohlangana usubuyisa hayi imali bafo yami. asohlangana bafo Siyohlangana ngempela usubuyisa imali yami. asohlangana bafo hleze kuthiwa Thembichi no ngithembe wena hayi bafo angeke bafo ibudawo yami lela bafo hayi bo bafo bafethu ngayisaba ngajulukela le thing leli bafethu ngajuluke bafo awume mfethu awume
Ngakubamba nawo. Ngakubamba nawo. Ifethu. Iyasebenza le phone. Ungeke mfethu, ungeke. Noma engasebenzi. Ya inane ikhadi, mamnika ikhadi lakhe, khipha ikhadi. Khipha ikhadi lakhe, mnika ikhadi lakhe. Ya, sambeni, thatha i-microwave. Abafu, abantu abahlangana kodwa intaba zona. Kanjani fe ima manje ulumela Intaba. Yabo, ngimoshela. Kanjani wena nje? Baba, ukufundisa abantu. Yes. Asabe fethu mbani bafethu nani? Ngikubamba wena. Awume mfethu. Yes. Ukufundisa. Awume mfethu. Yes. Ukufundisa. Hamba wena. Ukubamba. Sala nawe. Ukubamba. Ungibonisa nomakhelwane manje. Asizi Ukubamba. nawe. Zobonza ukubamba. Asambeni bafethu. Ukubamba. Isitabane ufika nabani. Asambeni.